madoda aphinde lakha ngitholele nkoqobo mfowami so masole jeldo msinange sosumle betipoti ukhetha abangani uma khona Wensizwe niyaphila bafethu. Ngithemba ukuthi wonke umuntu obukela njengamanje uyaphila. Namhlanje ngiphethe libhodlela lelincane. Namhlanje nginiphathele isibambelelo. Leli bhodlela leli lihlanganisa abantu ababili abathandanayo. Liyavuselela kahle kahle uthando lweni. Uma usubona ukuthi umuntu wakho usenako nje lokuziba kancane ukuziba mhlawumbe noma ukuthi uyamWhatsApp unokushaya ngobluetooth kade ayithulela kodwa manje naye akakhombisi ukuthi uyakuziba futhi lo muntu sekhombisa ukuthi sefuna ukubaleka kodwa msuthole lesibambelelo lesi sizokusiza ukuthi angahambile kude asondele eduze kwakho noma ngabe umuntu wesilisa noma ngabe umuntu wesifazane sisebenza ngandlela zombili. Owesifazane naye ukwazi umuntu wesilisa, owesilisa ukwazi umuntu wesifazane. Kodwa iningi abantu besilisa abasebenzisa kubantu besifazane. Kodwa nabesifazane nabo bayasebenzisa. Sisetshenziswa kanjani na? Usigcoba ezandleni. Ngale nkathi nihleli nje naye nixoxa ngibhekisa umuntu wakhe athi akakokwali vele noma ngabe uhambela kude kodwa uyathola ithuba lokuthi ukhulume naye nixoxele nje naye. Ngale nkathi uhleli naye uyasigcoba ezandleni. Mwazi ukuthi hayi umuntu wami uyeza ngobona umuntu wami usigcobe esandleni ngathi nixoxela nje lokumbamba ngalathi umbamba siyangena sona ngaphansi egazini siyangena sakha uthando sivuselela uthando shusho uthando uma usubona ukuthi ana uthando seliyaphela iphinde futhi ivuselele uzombona nje umuthi uyamWhatsApp aphendula aresponda ngokukhulu ukushesha futhi uzombona futhi kwesikhathi lonto usuyenzile ubona sekufonela futhi singasekho yonke lento leyo yini na sekukhona lento le osumfona ngaphakathi futhi uyakwazi ukuthi noma ngabe niyoshaya ihlofuhlofu niye ekamereni uwazi ukuthi uyeza usifaka la ngaphambili usigcobe nalesifubeni ngale kathi nihlangane nijuluka niguqula noma u2 siyangena singena ngaphakathi umshanga ngaphakathi kahle umshanga ngaphakathi ngendlela ehlukene ngoba abantu bashaya nalomshana ngesibambelelo ukuthi uyagcoba ngaphambili uphinde futhi usilokhuze usifake nasesifubeni. Sibuye futhi uma ukuthi kuyenzeka hlasimpe umuntu wakho unako nje ukuthi athi hayi ngeke hayi sobona ekseni hayi ngikhathele ekseni athi ekseni hayi ngeke hayi lento ayibaleki siyasiza ke lapho ke uma usubona useyivile unqaphaza mufuna ihlofuhlofu mufuna inkonzo siyasiza ke siyavusela nemizwa kubantu besifazane kwimbokodo ngoba ekhaya esiningi phela imbokodo iyona lena enako ukuthi inqaba insizwa nje umuthi nje kuthiwa icuba phezulu noma ngabe ukhathalanga nani noma ngabe uphuma kuphi kodwa muke wanikeza ikhekhe awuloku ushona ngapha ufela khona kanti imbokodo imekhathele umuntu akafuni ukuthi abe nalo kanti ona lapho mina senginikeze ungazolala kogogo induku imibhe phezulu uchathile ufake imbiza uthi umama hayi lokho ethi hayi ngeke hayi ngobe ngibona hayi ngoba sisekhona isikhathi kanti ke uma usufaka isibambelelo lesi konke lokho kuyashabalala sisebenza endlela ezimbili sifaka uthando siphinde futhi sivuselele nemizwa kubantu noma ngabe wesifazane noma ngabe wesilisa uyasebenzisa lesibambelelo. So umuwazi ukuthi umuntu wakho ukusiphi isimo wena mazi umuntu wakho ukuthi ukusiphi isimo umuwazi umuntu wakho ukusiphi isimo unonqaphazi unokunqaba umucele kumbe unohambela le kude yabona ukuthi hayi iyangithanda impela kodwa hlasimpe ngasakuphona lokhona kodwa unayo ishow hlasimpe kodwa emdini udinga into encane nje nengaxabana unibanga into encane nje siyabona nje udinga lesibambelelo lesi ukuthi usithole sibe kwena uma uzohlangana naye nje ulokumuthi nje ulokumshaya phela isisho sithene inyoka noma ngabe efile uyayishaya ube na show yesifile awumiyeke phela usifanga ngoba naku usene hayi ngoba naku sekuyintombi yami musu uyamiyeka no ngamiyeke uyishaya noma siyifile inyoka noma wenza show ukuthi siyifile nawe ke kufuna ukwenza show ukuthi noma ngabe senithandana na kodwa ufuna uthando nje lokulivuselela uthando nje lokulifanga ngoba phela okunye kufuna ube nemali ukuthi ukuthenga ama gift uma ngamama kusuka ama gift ungamkhiphi ungenamandla kodwa uzokushiya noma uthi hayi awungenzeli lutho wena ngizwa kubantu abangenzelayo kodwa uma unesibambelelo noma ngabona lutho noma ngabona lutho noma ngaba awusithola isikhathi sokuthi umkhiphe noma sithola isikhathi umthela ama gift
kodwa la ngeke azayendanga ngayicala nokucabanga lonto leyo ukuthi thama ngizobona into eyigift into useless ngoba yini unothando lakho lonke akakuthandeli imali ukuthandela ukuthi uyamthanda. Zama-ke ndoda ukuthi uphuthume kuma zama nawe sisa ukuthi uphuthume umuntu wakho umsondeze. Lesibambelelo uma usifuna ngiyaposa ka Pep uzongisendela iPep number yakho ngikunikeza ama details zami sifike kwena in 3 days. Njengoba kukhisimusi manje umuntu wakho mhlawumbe uhlala kude uzofika kwena ezodla ukhisimusi uzomela uthathole lesibambelelo leso ukuze ukuthi noma ehambile akukhumbule emuva ukuthi hey madoda isibanibani ngeke sofuna ngisheshe ngigoduka manje ngama ngombona kanti yini le nduku le isiyadlala usumushaye ngaphakathi noma ngabe uhlala kude ungamnikeza siyasebenza. So siphuthuma ke kuthole lesibambelelo leso siyaposa kaPhephu oseduzane la koSiphingo kumbe la koMkhomazi kumbe lana koThekwini siyazama senza ama arrangement ukuthi sihlangane. Iprice yaso so 350 siyahlangana ngikunikeze uhambe uyokwakha umuzi wababa wakho ungadilikelwa umuzi wababa wakho. Intombi ishaya ngisho ngaba igcoba intombi ifaka into zakhona intombi ibe right kumbe ubabazi libe right ibabazi. So ngiyatholakala na ku Facebook ngosicelo Dube ngiyatholakala futhi ku YouTube sicelo Dube. Ngicela subscribe ku channel yami iphinde futhi ni like imizi yobaba bakwethu ayivuna ngila zonke noma ngabe induku iyami Ayisiboneni madoda manje ayime ayisimasole Jeldo msina ngesasumle betipho ukhetha abangani uma khona zonke kumele ngasafuna ukubuza uphunya kanjani ngicama khona phansi sampesa ayibhesi la ngisuka khona kanhlalwane isigodi phansi emgombani bafana basemahlabathini ngithi ake ngigalele ngalendlela ngizwakalisila kalamba kithi ikhetha la